Sanibona, phinde ngibingelele nje namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu nangaleli hora. Sibonge nje umuhle obabazekayo ongcwele umdali wezinomhlaba ngawo konke asenzela kona ngokuhlezi njalo enguNkulunkulu onothando, enguNkulunkulu onomusa, enguNkulunkulu onobubele, enguNkulunkulu okhazimulayo ngaso sonke isikhathi. Singabantu baNkulunkulu kumele hleze njalo sizibuyisela enkosini ngoba uJehova umdali wezinomhlaba uyasithanda. uJehova umdali wezinomhlaba usenzela umusa. uJehova umdali wezinomhlaba usenzela ububele. uJehova umdali wezinomhlaba usibonisa uthando lakhe mihla yonke yokuphila kwethu. Yazi kuhlezi kubhlungu uma sizwa kakhulu ngezithuthi zikaNkulunkulu zisho ukuthi yazi uKristu uyakhala nsuku zonke, izinyembezi zakhe ziye ziyaconsa. Ngingacaphuna nje uBrother Enigma esho ukuthi inyembezi zakhe uKristu hlezi ziconsa phansi, ziconsiswa ukuthi abantu bayamshiya kangakanani, abantu bayamlahla kangakanani, abantu abamfundi kangakanani, abantu bayambalekela kangakanani, yena ebathanda, yena ebalangazelela, yena ebadinga. Kodwa abantu bahlalela ukuthi bamgxeke, abantu bahlalela ukuthi bamthuke, abantu bahlalela ukuthi basuke kuye, abantu bahlalela ukuthi bamlahle. Amakholwa inqwaba beshunyayezwa, abantu bevangelwa belanda emakhaya, ebadonsa uKristu, ebanikeza amandla bekwazi ukuthi bashiye izinto. Kodwa bathi sebefika emabandleni baqale phansi babuyele back to square one, baqale phansi babuyele emuva, baqale phansi babuyele emanyaleni, baqale phansi babuyele ezonweni, baqale phansi babuyele kuzo zonke izinto ezikhona njengamanje. Yikho imiyalezo kaNkulunkulu isicacisa ngqo indaba ukuthi lalelani bantu baNkulunkulu, into enenza nisindwe, into enenza ningabi nosizo, into enenza kwenzeka izinto eziningi ezibhlungu ezinzima kangaka ezimpilweni zeni ingenxa yokuthi imimoya yandile, ingenxa yokuthi ubumnyama bandile, ingenxa yokuthi amadimoni asegcwele lapha emhlabeni ngendlela eyisimanga. So bantu baNkulunkulu, into emele siyazi, siqonda, siyiqaphela, sinakisise singabantu bakaNkulunkulu ukuthi kuzona zonke izinto uJehova umdali wezinomhlaba siyaleza ngazo ukuthi amakholwa awangazenzi ngampela, amakholwa awukubalekele ngampela, amakholwa awenze ukuthi nokuthi, angewenzi ukuthi nokuthi, usiza thina ngoba unangazelela thina ukuthi singene embusweni wezulu. Ngoba lamadimoni into ayenzayo asuke ejabulela ukuthi okay, labantu laba bahambisana nathi ngoba basebenzisa izinto zethu, labantu bahambisana nathi ngoba bathatha zonke lezi zinto bayihlalise kubona ngoba labantu bayazithanda lezi zinto. So ngokuzithanda kwabo, so kuzokwenza ukuthi izinto zibe lula ngoba into eyenzekayo bantu baNkulunkulu ukuthi njengoba kunezisebenzi zobumnyama nezisebenzi zokukhanya, lezi zobumnyama izisebenzi zizele ukuthi zizobonisa abantu abakhona lapha emhlabeni ukuthi lezi zinto ziyasetshenziswa. Kahle kahle bazoqhubeka bashumele ivangeli lombuso wokufa ngokuthi basebenzise izinto. Let's say for an example, izisebenzi zobumnyama zizohogekisa abantu abaningi ekuthenini abantu baphuze utshwala. Izisebenzi zobumnyama ziphuze zona zingabi nalutho. Uma siyabuka na ukuthi hayibo, simamele ephuza akabi nalutho, wena uphuze kanye uphalaze ngoba lento angiyona yakho, akumele ngabe uyayifaka kulo mzimba lo idokodo leli thempeli kaNkulunkulu. Kodwa wena wenze njani? Uqhubeke uyifake kulo mzimba, uphalaze, uNkulunkulu akuxwayise ngoba usuke exwayisa wena ukuthi hayibo lento ayikho right for wena. Ngale kathi uphalaza usuke siza wena ngoba umzimba wakho awuzwani nalento, umzimba wakho awufanelwe lento, umzimba wakho akumele ngabe uphila lempilo, umzimba wakho akumele ngabe ufaka zonke lezi zinto ngoba zizokulimaza, ngoba zonke zigcwele imimoya engafanelekile. Usuke siza wena uNkulunkulu ukuze ukwazi ukuthi usinde uphephe kule mimoya. So izisebenzi zobumnyama zona ziyiphuzele ube nabangani abaphuzayo bese nawe uyaforsa uthi hayi ngeke mebe bekwazi ukwenza, ingeke nami ngiyakwenza ke. Bona kahle kahle sebelishubayelile ivangeli ngabo ukuthi kubona kuyenzeka nawe ke, ngoba wonke umuntu into aphephela kuyona, into emsizayo mekwazi ukuthi atshele omunye umuntu amluthekise, amhogekise, amdonsele kuleyo ndlela, usuke emtshelela ukuthi naye akwazi ukuthi angene kuyona. Mengabe ngikutshela ngoNkulunkulu wami ngithi mina yazi uyaphilisa, ungumqalisi nomphelelisi, uyithemba lamathemba, usonini nini, ungusomandla, ungu-alpha no-omega, bese ngikutshela ngaye, bese ngithi yazi ngakuphilisa nawe, yazi woza ngikukhulekele, yazi kuwukuthi nokuthi ngishumayela ivangeli likaKristu ukuthi uyaphila. If umuntu ezoya enyangeni thizeni imphilise, imsize, mhlawumbe benesifo sezinso, kuthiwa hayiphuza na umshanguzo, phuza na imbiza, bese setshela wena ukuthi hawu yazi mina ngahamba ngaya ku-HQ nala, Dr. HQ, it's HQ, ngahamba ngenza ukuthi mina ngaya enaleni ngayenza ukuthi, usuke eshumayela ivangeli ukuthi nali usizo lapha. Mina ngahamba mina phela ngashisa impepho, yazi mina ngavele ngabiza abantu abadala nje ngashisa impepho. Hawu zavele zaqaqeka izinto zami. Ushumayela ivangeli lempepho, ushumayela ivangeli labantu abadala, ushumayela ivangeli lamadlozi, ushumayela ivangeli lokuthi nokuthi, ushumayela ivangeli lalesa sigodlo. So kulezi zona zonke izinto abantu baNkulunkulu kuhlezi kukushumayela kwevangeli thizeni ukuthi yini esizile, yini ephulukisile, yini laphile. So ngalesi sikhathi, ngaleli thuba, ngalomzuzu ngifisa nje ukudlulisa umyalezo ngephupho engaba nalo ngoThembi Siyete. Thembi Siyete, umyalezo kaThembi Siyete.
So ngibona ephushweni ngihamba endaweni engazuthi isehholo. Ngixolele kakhulu abantu bakaNkulunkulu ngosuku lwaleli phupho engisuke nje angazi kwenzakaleni, bekumele ngabe ngibhalile khona la kodwa alibhaliwe. Kodwa-ke into engizoyenza ngizofaka ku-description ukuthi ngaliphupha ngaluphi usuku. So ngibona ephushweni ngihamba endaweni engazuthi isehholo. Nayi le ndawo ehholo nje enkulu. Uma ngifika kule ndawo kwenzeka izinto eziningi ezehlukahlukene. Kodwa engakubona kakhulu abantu ababembethe umoya wedimoni elikhulu, idimoni elibizwa ngoMetuse. Iliphi lelo dimoni? Ileli dimoni lezinwele. Abo lezi zinwele ezilukayo. Lezi uma ngizothi ama-extension opelepele, into eyodwa ngithi extension opelepele, yes. Bese kuba bathini, kuningi human hair, kube kuningi bantu bakaNkulunkulu. Leli dimoni leli ngale nkathi izinwele zakho zibe noma dreads kanje, khona lokhu ukuba bathini, soft dread. Khona lokhu abakulukayo, ziningi kakhulu izinto abayilukayo abantu, kuhluka ngembala yazo. Zipenda ezinye zi-purple, ezinye zi-blue, ezinye zi-yellow, ezinye zi-pink, ezinye zibomvu. Kuningi nje bayayidaya bazenze zonke lezi zinto. So kunedimoni likaMetuse lalezi zinwele. So ngibiza umntwana makhelwane ngithi ozongibukisa la. Naba abantu ngithi buka labantu yazi ababona ukuthi baholwa idimoni elibheda kanjani, idimoni likaMetuse. Buka lisemva kwabo. Athi ayibuyazi ngampela misa uqinisile. Hayibubuka njena. Buka, and bona babhizi babhiyoza, abanye bayadansa, abanye bayacula, bayahle nje indawo ecozy, indawo emnandi, indawo enhle, indawo eright, indawo nje lapho abantu bezenzela khona izinto abazithandayo. So abantu babuswa ileli dimoni likaMetuse ngalezi zinwele abazifaka ekhanda. And balibize leli dimoni njengamanje seliyadansa kanye nabo. Because ngale nkathi uyithatha uyifaka lento le la ekhanda lakho, ubukade uyibiza ukuthi izohlala nawe noma inini mayithanda ukuhlala nawe. Ngoba lento ihlala kule dimoni, angithi ngale nkathi ibekhanda bemanufacture noma besiyo, because masithola kunowesifazane ohlala ngaphansi kwamanzi onezinwele ezinde. Libe lekusikwa kuyena, kusikwa kuyena bese wena uyothenga imalini lento 20 rand angazi. Uthatha ufake ekhanda lakho. Abanye baze basho ukuthi ave kubuhlungu mawusaluka, ngobusuku bokuqala nje uphathwe ikhanda iviki lonke. Ave kubuhlungu Nkosi yami, kodwa ke bathi ubuhle kuyasetshenzela babambe lekho. Ave kunjani, ave kukuthi nokuthi. Yazi uphathwe ikhanda athi umuntu yazi ngiphuphe inyoka, because ngale nkathi lento le isekhanda lakho isuke izinyoka. Extension nga-1 sokuyinyoka. And ikhona imovie ekuyiveze lento, I think ama-movie o-Harry Potter kanje, but ama-movie nje athanda ukuba u-sci-fi no-horror kanje. Ayayiveza lezi zinto, aliveze leli dimoni. Khona nje wayefake nje isigqoko, wathi sesikhipha isigqoko kwavuleka kwaphuma izinyoka ezigcwele, cabanga izinyoka ezigcwele ikhanda lonke. Na ubuso bakhe owesifazane kodwa izinyoka zodwa. Enye ibhekele eziningi izinyoka lezi. So wena uthi ufake lento, ufake izinyoka ekhanda lakho, idimoni likaMetuse elihlala likuhambe nawe likulandele nanoma kuthiwa uyaphi. Engathiwa ushayiswe imoto bese uzolibona ngamehlo bese uyalapha kwalasha la likhona. Ngoba uyasuka uhamba uyithathe lento uyoyifuna uyilangazelela uyilande lapha la ilandwa khona. So babuswa yilo moya lo omnyama ongcolile obenza baziphathe ngendlela engaqondakali. And kuleli phupho ubona lo moya wenza bayiphathe ngendlela engaqondakali. Ngoba le mimoya abantu bakaNkulunkulu, ngiyabonga umoya kaNkulunkulu futhi ngokucacisa lento. Uthi mase usuyilukile into yakho, akekho olukela, ngiyathembisa. Akekho oluka aluke bese hlala phansi. Athi angilukelela mina nje. Ulukele ukuthi ushuthe. Athi umuntu meqeda nje ngesikhathi ezoqeda ngaso uzoshutha. Mela abukwe, mela atshengise. Ngoba amadimoni awathanda ukuyifihla, athanda ukuyiqhakambisisa. Ila break yakho nomyalelo kaNkulunkulu uthi ungazikhothameli, ungazikhonzi. Kodwa le demon lifuna ukuthi likhonzwe phela. Lifuna ukuthi likhothamele. And ngale nkathi ushutha wawe ma wazi wamuhle. I-advertisement lo advertisele omunye ukuthi naye afuna ukulifaka leli demon. Uthi hayibo ulukephi, ulukobani?
hayi ngiluke esaluni 1 no2 no3 and amasaluni vele amagumbi obumnyama amadimoni. Hayi ngiluke usisi Nombuso walapha yana kamakhelwane ave shibhile cabanga ulukana ngo150 nje kuphela. Ufike uthenge nje ama-extension akho nje wena ukuthi kuya ngokuthi ikhanda lakho lanele amangaki bese eyokuluka. So ngalenkathi wena ufaka lento la ekhanda. And angiphathi kulesi sikhathi nje sango December awema akupelepele. Azothi kuchithisa kabagcwala emabhishi, bagcwala emagcekeni, bagcwala zonke indawo oncibijana kuningi. Asilukile lento isiyinde silibele uyithi. Kumele uhambe kubona phela manje. Ngoba le demon lifuna ukuvela. Kumele bakubone emgaqweni khona bezolifuna. Kumele balibone emndenini wakho khona nomunye ezofuna ukuluka. Kumele balibone nabangani bakho buka phela sengilukile khona naye ezofuna. Kumele bakubone enkonzweni khona uzoluthekisa nabanye abazalwane nabo bezolifuna le demon khona ezohlala kubo. Likwenzisa izinto engaqondakali. Uyodansa lapha yana ethaveni udansa noma ungasathandi. Uyohlala lapha yana endaweni engafanelekile uyofeba. Ngoba abafana bathe umuhle usiyofeba ufebise ukuthi thi umuhle nale demon liya eda la metusi la emva kwakho ekhanda lakho. Kuningi abantu baNkulunkulu. So ngalezi zinwele kwenza abantu bayiphathe ngendlela engaqondakali. Abaqondi bayacula noma benzani. Ngoba le moya isikwengamile and kawenziwa noma yini ethanda ukuthi ikwenzise yona. Ujabule wena ungazi ukuthi ujajuliswa yini. Uhleke wena ungazi ukuthi and ingakwenza umqondo. Thola ukuthi kuyadlala kugqoma ingoma inomsindo etekisini. Bonke abantu yeah. Ayikho nje into interesting ukuthi kunomsindo. Kunalokho vele uvala indlebe uzithi ngci. Uzicindazele ngempela. So usuthini? Elo moya lo. Uthi ayijabula nawe. Hayi ingoma iyadlala. Xhuma nawe. Hayi. Uzithola uxhuma nawe into ongayazi, into ongayiqondi. Uhleke ungazi ukuthi uhlekiswa yini. Nokungabi semqondweni nje ucabanga into esemqoka. Nako ukudlala indima ngokufanayo. Ngaleyo ndlela umdalo wezinomhlaba ayeboniswa kona ukuthi abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Ulwazi lokuthi lo moya umoya kaJezebeli, lo moya umoya wamadimoni, lo moya umoya wobhubha, lo moya umoya wometusi, lo moya umoya semva kwabo. Enze umathanda ezimpilweni zabo, ibenzisa zonke izinto. Ukuba abantu bayazi ukuthi usuke engayenza ukuthanda kwakhe lento, usuke yenziswa. Ngoba abantu abasayimbandakanya nazo zonke lezi zinto. Ngoba abantu abasayifaki zonke lezi zinto. Ikakhulukazi kube bayazi ukuthi kusasa liyini ngoba basakwenzi. So kulona in the same dream bese ngibona njengoba ngingabeka isihloko ukuthi umyalezo kaThembi Siyete. Ngabona ephushweni yena udadewethu Thembi Siyete ethatha ijezi lami elithatha eligqoka. Ngawo lo mzuzu angicasukanga kanje ngoba wathi eligqoka kungazuthi liyangcola same time lingcola ngalowo mzuzu loyo. Lingcola kwezikamoya. Ngoba yonke into engcolisile umuntu enyameni iyamngcolisa nasemoyeni. Ungeze nje abantu bethi hayi ukhola kusenhlizweni yonke into oyenzayo ungayenza emzimbeni imphefumulo ayenzi lutho. Amanga ukuhlaza lawo. Yonke into engcolisile enyameni nasemphefumulweni iyakungcolisa. So athathe ijezi lami ngathetha ephushweni. Uqhweleni ke manje ijezi lami buka usungcolisile kanjani. Uqhweleni ijezi lami ukuthi nokuthi. And ngaleyo ndlela kuThembi umyalezo mina angikwazi awuphila empilweni yakho. Angiyazi impilo yakhe kanjani. Angikazi ukuhamba kwakho, angikwazi ukwenza kwakho. Angikwazi konke okubukayo ngamehlo akho okungcolisayo, ukulalela ngendlebe zakho okungcolisayo, ukukhuluma ngendlebe zakho mhlasimbe ukhuluma inhlamba ezingcolisayo. Ukuphila kwakho mhlasimbe udla izinto ezingafanelekile ezikungcolisayo. Mhlasimbe kunezenzo zobubi ozingcolisa enyameni ngocansi, enyameni ngezinwele ezelukwayo, enyameni ngikufaka uma makeup, ngokufaka zonke lezi zinto. Ngoba ngokufaka zonke izinto ezihlangene namadimoni usuke uzingcolisa. Usuke unengeka. Ngokwenza zonke izono ukuze phula imiyalelo eshumi usuke uzingcolisa. So mina angiyazi impilo yephilayo kepha ngokubona
okusekungcoleni ngingokukubona ephushweni usekungcoleni. uNkulunkulu akabonisi abantu izinto engathandi ukubaxwayisa, engafuni babuyele endleleni, kodwa usibonisa izinto ekubonisela ukuthi usuke ezonweni, usuke ekoneni, usuke emanyaleni asezweni, ubuyele enkosini. Ngoba konke lokho ukwenza ngoba ekuthanda, konke lokho ukwenza ngoba ekulangazelela, konke lokho ukwenza ngoba ekudinga, ekufuna eduzane naye. Njengomzali oshaya umntwana amthandayo, amyale umntwana amthandayo, amsize umntwana amthandayo. Yabo umzali omthandayo umntwana wakhe, uthi noma umntwana wakhe eseyiphara amlandele lapha edolobheni, athi woza nganyama, asihambe sibuyele ekhaya. Efuna ukuthi omunye afuna ukuyithatha ngisho injalo ingane yakhe, athi ngizokuyisa e-rehab, ngizokwenzela ukuthi nokuthi. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu uyababona abantwana bakhe, ngisho ngawusaziwayo, ngisho ngayini nani nani. Akusho lutho lokho. uJehova uyena omkhulu kakhulu, yena umdali wezulu nomhlaba. Ngoba sonke singabantwana lapha emhlabeni. Ngeke ngisho ngithi mina even ababhishophi, ngisho bengabakhulu aphathe amabandla ama-branch awu-50, uyingane. Ngisho ngamfundisi uphethe amabandla awu-30, uyingane. Sonke siyingane uNkulunkulu. Akekho omkhulu. Ukuthi uyaziwa unama-viewers awu-10,000, 10 million. Unama-subscribers awu-10, 20, 50,000. Awusho lutho lokho kuNkulunkulu. Uyingane. Sona lesikhathi ngalithuba ngalomzuzu. Umyalezo kaThembisi yedwa. Ngikubona engcoleni. uNkulunkulu uthi buyele endleleni. uNkulunkulu ngumyalezo wakho uthi phenduka ngoba umbuso wezulu ususondele. Kuningi okukwengamile empilweni yakho ephilayo. Ukuhloba ohloba ngakho okulanda imimoya ibe seduzane nawe. Bonke ubucwebe, wonke imoya ometuse, wonke amadimoni ezinwelele ezimpahleni nakho konke okwenzayo. Ukuphenduka kuyimanje usaphila kusangenzeka. Ngokuba ngalena kwethuna akukho ukuphenduka, kuphela ukubhujiswa. Ngaleyo ndlela phenduka ulahle konke okungakulahlekisa kukuvalele iminyango yasembusweni wezulu. Kodwa-ke kukuwe dadewethu ukuthi uyafuna yini ukuphila okuphakade namachaka. Kodwa uNkulunkulu uyayazi impilo yakho, uyayibona. Mina angazi lutho, engikubonile nje ephushweni. Ngibona usengcoleni, ngibona ungcolisa ijezi lami. Ngibone uNkulunkulu akuyaleza ngakho ukuthi phenduka ngoba uyakuthanda, ngoba uyakulangazelela. Impilo yakho yaziwa nguye. Maningi amadimoni akhona abusayo, angcolisayo, kodwa akathanda ukuthi ungcwele ngoba uKristu uzele abangcwele lapha emhlabeni. Uzele abalungisile benze intando kaNkulunkulu. Ngaleyo ndlela phenduka ngoba umbuso wezulu ususondele. Phenduka, ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Xolise nje ukuthi ngiqale ngokucacisa kakhulu ngendaba yomoya ometusi, ngoba ngifisa siqonde ukuthi le mimoya iba semva kwethu singanakile, singazi, singaqondi, singaboni, kodwa kusho ukuthi ayikho, ikhona. Masikwazi ukuyibona ezweni lakamoya ngamehlo akamoya, nempela ikhona, iyaphila. Nempela ikhona, iyabusa. Nempela ikhona futhi iyesa abaningi esihogweni. uNkulunkulu angakuthandi lokho, uKristu okumkhalisayo lokho, ngoba uyathanda ukuthi ibandla lasekhaya ezulwini ligcwale nalo. Izathu sokuthi namhlanje kungakabhujwe emhlabeni, isho njalo incwadi kaPetru 2 chapter 3 verse 9, ukuthi ngoba iNkosi ayilibali njengoba abaningi bethi kungukulibala, kepha iyanibekezelela, ingafuni kubhubhe namunye. Akafuni kubhubhe ngisho yedwa uKristu. Yikho sibekezelela kangaka. Yikho eqhubeka ekugcina wonile. Yikho eqhubeka kubekezelela enzela ukuthi ulungise lokho okwenzile ekuthanga okuronke. Enzela ukuthi wenze zonke izinto ngendlela efanelekile, ngendlela ongenzanga kahle ngayo ngalela langa. Ngale nkathi uxolele othandwe wakho mekufebelile, umxolelela ukuthi aqhubeke akufebele. Cha. Ukumgcina kwakho ebudlelwaneni, umgcinela ukuthi enze kahle, angabisafeba ngoba lento ayikuphathi kahle. Ukumgcina kwakho khona kule ndawo umgcinela ukuthi enze kangcono ngendlela kunale ndlela enze ngayo uThange nayizona nangalela langa. Ngaleyo ndlela ukwenza kwakho kanjalo ukumbekezelela. Nathi ukusibekezela kwaNkulunkulu
akasibekezelele ukuthi siqhubeke sihlale zonke sithi hawu ngoba vele sasigcinile sho siyasithanda nomusa nani bese yaqhubeka uphakamisa lelo bhodlela lakho bese yaqhubeka uzilukela umathanda uziphilela esinomngane cha uxolelela ukuthi ulahle udoti khona uzokufica uKristu ophelelisiwe khona uzokulanda uhlambululiwe ngeke ngibeke nje isibonelo ukuthi ukwazana nenkosi kufana nokulinda ulinde ngumntwana uhlale ugeze kuthiwa hlala ulindile uyeza umalume wakho uzokulanda hlala ugezile uhlale khona lapho abaningi bahlale baze basuke kanti iphutha okukhulu emele siqaphele ukuthi ngalesikhathi usisuka ngaso sekuyisikhathi sifike into ukuze umuzwa mhlawumbe uzolinda umuntu isikhathi eside mase ukuze uthi hayi uthi ngihambe baze bathi ngesisho sesiZulu sokuxoshwa nguye kodwa ke angikande kakhulu umyalezo obalekile kaThembi Siyede ongusaziwayo uke wa-actor kwi-Zone 14 yes angazi ke manje ukuthi usihambe waze wafika kuphi kodwa uNkulunkulu uyayibona impilo yakho uyakwazi phenduka namhlanje Nkosi nje benani ngosise kakhulu hlale nazo uNkulunkulu azonda isono uNkulunkulu uyakuthanda ubungcwele Nkosi benani incandlo sinomyalezo sifinyelele ezindaweni lapho kufanele ukuthi ufinyelele khona bese kwenzeka njalo intando kaNkulunkulu ngasonke isikhathi ezinye izinkundla zokuxhumana ukhona uTikTok Lihle Themba ukhona uFacebook Lihle Themba Mzobe Instagram Lihle Themba Wendy Mzobe Nkosi nje benani ngibusise bese ngiyaphenduka ngithola ukuphilisa nokuphilisa manje uzophakade amen